Siphinde simbingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu. Ngake ngakhuluma kakhulu ngendaba yemali esheshayo. Abanye abantu bayi-understand ababonga. Ngithi hayi ngiphinde ngikhulume ngayo futhi. Ngikhuluma ngongqobo wemali esheshayo mina, hayi lento ye-MTX le uhamba udlala abantu bethi kunemali esheshayo. Noma bethi kunamagundane azokulanda. Yabona imali esheshayo ikhandwa kanje. Kuba no mastermind abahlangana nayo lapha. Umuntu uhambe waye eBible school wafunda kabanzi ngeBhayibheli. Kube nama psychologist anama doctorate nama masters. Kuzoba khona abantu abayizinyanga abawo abahambe kabanzi lento ekuthiwa ukhokho vula. Kube khona ama accountant, kube khona abantu abanesipiliyoni ku credit bureau. Mabehlala behlangana badlala i-chess ngokomqondo. Mabeqeda ukudlala i-chess bekuyisoka. Bayodlala ibhola ubani uwena. Bayenza i-research, benze ngisho track and tracing ye track record yakho ukuthi usebenza kuphi kanjani unezinto ezingakanani mawungayeka emsebenzini. Bekwenzele lezi zinto uyibone zenzeka uphuma kwa credit bureau ngendlela yakho sebenemniningwane yakho lo kwa credit bureau secishile. Kuphele 3 months ubona ungasekho uphuma ezikweletini bekhokhela izikweleti bethi bazokwenza umuntu umkweletayo ekufonela ukuthi nayo imali yakho useyitholile kule kanti bona bayikhokhe bona ngemali ngoba be-risk nje basuke sebeconfirmile ukuthi no le nombolo izoqhakaza na kanjalo. Uzufonelwa abantu bakweletayo bethi nayi no imali yami sengiyitholile. Bona bathi bakwenzela umlingo mabele ngoba lo umfundisi ukuphushela enyangeni inyanga mase ingathi yakuhlolela kanti iyakugelela khona uzothemba yona. Emva kwalapho mase zenzekile izinto zakho ube clean like a new child, like a newborn. Lapho ke abazoqala ukusebenza khona. Mase uyabuya bekufonela ukuthi ihamba kanjani noma kuvele kufone wena uNjabulo ungena abantu abakoleta ama account bethi nansi your credit is approved in this and this, your record is right. Ufuna imali woza ke naseyitolo bakukhokhelile. Babakubona ukuthi ulahlile. Musu uyafona uye kulo muntu lo ugcine kuyena ngoba phela uthi bahambe bonke bekudlale bekusigcineni mhlambe bakusenyangeni ekugcineni noma kumfundise ukuthi ubona izinto zakwamoya. Musu yakuyena umtshela ukuthi naye no izinto sezikanje kanje usuvumelekile ukuthi ungatsheleka mase kuthela ke sifuna ukwenzela into yangaphela ke manje. Kodwa ke ayishibhile iyabiza. Musu uyisholo wena ukuthi naye willing ukuthi ukhokhe noma angithi vese ubonile into eyenzeka. Ikhona ke nemgilingwane eyenziwe ukuthi udomeka, hayi ukuthi phela beza nje ngobuso. Angithi ubonile lento yenzeka. Upossible vese ukuthi uvele uvume ukuthi na ngisho singakutshela ukuthi hayi uyagetshenga uzosho ukuthi asala. Uthi hayi imali ayikho kanjani manje le record akabi kahle kusafuna ulukhande. Ethe na hayi ungaresign phela emsebenzini vele uzoceba inguni naphakathi. Bavamisile ukudlala ngalabantu abawothisha. Semangazi ukuthi yini othisha bebe ama victim abantu kanje nokuba resign. Namaphoyisa futhi bayabamba. Baningi kodwa ngeke ngibone ukuthi laba yibona abaphambili. Yabona the time usuvuma ukuyo resign. Awunikwa ke ithuba lokhu ucabanga. Into ephuthunyiswa masinyane. Bakhona futhi bazokwenzela i-resignation letter. Khona la ehlakaniphile ezo approve masinyane. Besha ama reason. Ugcinwe eduze ukuthi ungakwazi ukuthi ulokhu uxoxa akuthathi isikhathi eside uresign musu banika imali bese bekunika into ethize. What next? Ele kanjani? Bese bengatholakala ingci. Nalapha babe lomuzi omuhle babehlale kufica ubhala ukuthi on sale. Mangabe kwakuyisigodlo ufica hayi akasekho. Ele kanjalo usala ukhala. Base sikubona uhlala uhamba kuma podcast uchaza kodwa sibe sasichazelile waba nenkani. Uma ufuna ukulalela amanye ama video amade esikhuluma ngawo go to our channel on YouTube. It's called Kamavi TV with Prince Bhekundeni.
and uma ungena la sinawo futhi na Facebook, we still available on Facebook and on Instagram. Please don't forget to subscribe, share, like and comment lapha noma ufika kule yard. Siyabonga nibe nosuku oluhle. uNkulunkulu anikuzise.